ngithe before ubaba azangisendele isithombe ngisendela sona. Okay, unengane umzukulu wakhe uhlala eThekwini. Umzukulu wakhe? Yes. So ingane ethini kuwena malume? Yes, okay. Malume, okay. Ingitshela ukuthi yazi ubaba unobhuti unosisi wakho, angithi mina angibazi ngoba ngakazi ngiyababa. Angibazi uthi kunosisi wakho oyi-lesbian. Okay. Uhlala naye endlini. Okay. Hayi, okay, ngijabule nami so fine angikho ngena. Okay. Engibuza lokho ngithuke-ke, yabo ngoba ngithuke. Okay, ngiqale ngiphike angisendele isithombe ngithi yimina. Wathi manje wena ubuku expect ukuthi mina ngathatha imali yami ngondle isitabani. Yeyami imali ngicabanga ngavele iphelele kumuntu onjengawe. I'm like kanjani angifuni ukuthi ngizwe ngoba kanjani ngoba ngiyazi ukuthi nengane lesbian ihlala khona. Uthi kungcono yena cause like abafana ngebayidlala yenza kahle ngoba ibe lesbian. I want to go to that. Uyazi ukuthi last year we had kule season an interview where umuntu oyi-lesbian was mentioning ukuthi ubaba wakhe yena waye proud ukuthi uyi-lesbian. Ngiyakwazi ukuhlukanisa-ke manje ukuthi okay uyimina lo yebo lento zayihluke nje yebo kukhona aba-feminine kukhona nje yabo kuhlukene but ngiyakwazi ukuzwa ukuthi okay ngiyise ngiqala nami le mizwa le ukuthi iyakhula mase ngibona omunye umuntu osilisa ngisho ukuthi kodwa Nkosi yami makudlala ibhola yebo leyo nto zathanda makudlala ibhola ubugqoka ikhindi yabo nje leyo nto yashintsha. Once linyana day esikoleni kusuku le movie esikoleni ngoba nosuthi sizobuka imovie. Okay. Yabo akukho 2 rand futhi. Kube nje nosuku le movie esikoleni kubukwa imovie. Shothi ngiphume. Khona nje umuntu mfana samkhumbula manje ufuna ugrade 11 ngeke ngikwazi ukummention igama manje if kwenze esakazana nami. Mhlawumbe usashada. Oh no, mhlawumbe mhlawumbe serious. Yebo nje okay. Sihlangana etoilet. Yabo ngiyangena uyaphuma yabo nje. Ngifica nje ibhonela isicathulo ayilento abafana bamabhinqa yabo leyo nto. Okay. Yes, yabona ngo inomzimba uqinile. Ngisho ungathi usiningoma. Ngiyambona ngileke yabo nje siyaqoxela. Yabo nje abe ngibingelela yabo hayi nami ke yabo lento isikhulile vele ngaphakathi yabo. Ngithusa kakhulu. Ngambona umuntu engalindele, umuntu engambona kwi-Pride umuntu wangasekhaya. Umfana owaziwe endaweni yonke ukuthi umfana straight nje unoma wengane yakhe. Ngimbone ke kwi-Pride. Ngisathi ufunani la? Hayibo athi hayibo ngithi ngizo-expressa nje ngibona izinto engayijwayele ngibona ukuthi kukanjani. Okay, just to experience nani. Yeah. Okay, afika umfana hlalo nje kube mnandi acela ukungijoyina etafuleni ngilo. Yeah. Sahlala ngathi okay ngokula bese sirequesta sobuyele emumva ndawonye. Okay, shaye kuziwe la iPod vele la kuvalwa ekseni nje uyazi nje muye la awubu. Okay, godukwe endleleni hayibo angeke ngikutense kwenzalani kodwa ngavuka endlini usuze ngokwenzeka. Sisaphakathi nakho kuvele ubaba wakho nomkhubo kuvela avula isicapha endlini. Angikhile ngani? Vele sidakele asandaba ngene bakwakhe mengena like wonke umuntu siyabukana-ke manje sosuza yo wavela wavula isicapha naye wami wabuka wavala waphuma ekuhambeni kwakhe senze hayi kuphelile-ke phela asekho akabuyanga nemvubu wabe nani naqhubeka yes akabuyanga nemvubu wabe nani. Ubulili Bami Izwa Ngathi. That's the name of our show and we're coming for season 2 here on Black Life TV. Sihleli lana Pride of Durban. Shout out to them basivumelile ukuthi ene siza la. Siyazi ukuthi nawe kama club amaningi accommodates people of our kind. Siyabonga kakhulu ukuthi basivumele ukuthi size lana and also shout out to our very own designer clothing brand ngoba sibona sibahle nje kanjena sigqokiswe yibona uCypher Clothing, uCypher kaNtulu lapha neClermont. Bhekani nje uCypher Clothing on social media ukuze nathi manifuna ukuthi lifane njengathi. Ngihle nama guest ke ami njenganamhlanje ngizofuna ukuthi introduce wona. Molweni sanibona. Yebo njani? Ngiyaphila ngathi ngikhathele nje aniphaphama njani ane introduceni ubani igama na iCamera oyibukayo.
Sanibonani, igama lami ngu-Anathi Ngakasibiya. Kanti abangazi kangcono bathi ngu-Small Dangerous Dinosaur. Uslender by nature, not by disease. Yes, ngiyayithanda indlela yokuthi umuntu azithule because Yeah. introduction stands out, right? Wena? Sanibonani ninjani emakhaya, igama lami uSineliso wakwaShange ohlala eThelimnyama. Alikho-ke ngathi igama mangibiza ngalo nje, wona uSineliso nje usine ubona kuphela. Amazing. Guys, we are about to have an amazing and interesting conversation with our guest Amela. But hold right there. If you liked this episode, don't forget to like, subscribe, and maybe share with one of your friends. Mhlawumbe bona nabo bengasizakala mhlawumbe beka inspiration kulesi story social namhlanje. Ngicela ukuthi ungitshela ngokukhula kwakho nje eThelimnyama. I-community kanjani and bakhona nabanye abantu abanjengawe awuchaza. Yeah, okay. uSineliso ingane ekhule ngathi ngikhulele eThelimnyama. Ayikho nje indawo engiyazi ngaphandle kweThelimnyama. Ingane ekhule noma wayo. Okay, ngikhule ekhaya ngazi umama khona ugogo. Okay, ugogo ke kwenzeka ukuthi adlule emhlabeni. Yes. I think it was 2018 wadlula. Okay. Khuleni kwami like Thelimnyama. Thelimnyama yabo ngasiwa ngiyaqala ngikhuluma ngayo. Awusithi thasi. Ungaze awusithi thasi leso sikhathi esinazo nje. Sike sizwe nje ukuthi iThelimnyama indawo enjani. Okay, iThelimnyama ngathi indawo sesifana nabo. Ngathi ifana mhlawumbe noNdengezi, masho indawo ekanje. Ilokishi nje. Yeah. Abanye bake bathi Skomplaza into kanjalo. Yeah. Khula khona. Okay, khuleni kwami ngoba ade ngishilo ukuthi ngikhule nogogo ngamazi umama, ubaba, mhlawumbe nomama. Siyakhula ku-right Thelimnyama abafana bakhona shem abangihluphanga kakhulu ngabe nginamanga. Abahluphanga kakhulu. Abangihluphanga. Phela kodwa kube khona labo nalabo. Yeah. Oh, okay. Ekhuleni kwami akukho okuningi kakhulu engakusho. Izinto zenzeke sengino 12 years yabo. Okay. Ezinjengani mhlawumbe izinto? Mhlawumbe ngithe kwakungina 11. Okay. Ebe uvele ngikhula phela ubaba ngimazi. Okay. Kwenzeke ukuthi ngigcine ngikwazile ukuthola inamba yakhe. Ekuthola inamba yakhe, okay. Uthola inamba baba wami yabo leyo njabulo nje. Sengizobona lelo thando engakaze ngilithole. Ngithole naye ngikhulume. Asikaze sibonane since ngina 12 years. Sikhulume efonini. 12 years bengiyowenza farewell ke7. Ngimcela imali kokuqala nje angifaka 500. Wayeqala nje nokufaka leyo mali. Ayifake. Ngaleso sikhathi wasuka wambona? No. Lase nikhuluma efonini? Efonini. Okay. Koke kahamba sengina 15. Okay. Na 15 ngiqala ukuganga ke manje like yabona izinto zengane ukuthi mhlawumbe izophuma ngamawindi. Nami no groover lapha. Uyaphi yo groover noma ifanele? Yo groover. Okay. Yeah. Iphuma yo groover yonke nje leyo. Kuke khambe. Ke ngumuntu obuye noma engagxilile kona kodwa ngibuye ngithi okay mhlawumbe sizo-installa leyo nto. Kanti ngisho isithombe yenza cross dress. Yes. Install wenzeni. Okay. Now we are express. It's called discovery stage. I've also done it. Ukuthi ngiya-install ngiyagqoka. I think umuntu usuke sayithola nalapho ukuthi kahle where do I fit in? Yeah. Okay. Shoot nabangani post Facebook kube right yonke into ibe right. Yeah. How? Okay. Ngithe yonke into nje right nobaba siyakhuluma yonke into. Ngaba na 16 ke lapho. Okay. Thola message for baba bami. Uthi hawu bungangicini ingane ukuthi uyilento uyona njengoba ngisho nje la. Uthi uyilento uyona ukubeka ngabo ukuthi ongitshela ngani ukuthi sidabana. No, uthi ongitshela ngani ukuthi uyilento oyiyona. Okay. I'm like bengoba mhlawumbe bengisazokutshela. Naye Facebook. Benganaye mina yena ungisendele sengisendele isithombe ngisiposte mina ku Facebook. Okay, should say he was kind of stalking you in a way. Yeah. All right. Okay, sengisendele isithombe siyakhuluma ke how awusho ngani ukuthi lento iyona ngithi into engiyona kanjani because ngaqale ngasaba ngiyasaba ukuthi okay ngikhule engekho what if ngiyamtshena lokho seyaphinde uyanyamalala ngilahlekelwe yena okay ngithi into engiyona kanjani yabo ngizama ukuphika ngiphike angisendele isithombe. I'm like okay imina lo okay ngithe before baba azangisendele isithombe ngisendela sona. Okay unengane umzukulu wakhe uhlala eThelimnyama. Umzukulu wakhe? Yes. So ingane ethini kwena malume? Yes, okay. Malume. Okay. Ingitshela ukuthi hawu yazi ubaba unobhuti unosisi wakho angithi mina angibazi ngoba ngakazi ngiyeka baba. Angibazi uthi kunosisi wakho
oyi-lesbian. Okay. Uhlala naye endlini. Okay. I'm like, hayi okay, ngijabule nami so fine angikho ngena. Okay. Engibuza lokho ngithuke-ke, yabo ngoba ngithuke, okay ngiqale ngiphike angisendele isithombe ngithi ya yimina. Wathi manje wena umubuku expect ukuthi mina ngathatha imali yami ngondle isitabane. Yeyami imali ngicabanga ngavele iphelele kumuntu onjengawe. I'm like kanjani angifuni ukuthi ngizwe ngoba kanjani ngoba ngiyazi ukuthi nengane lesbian ihlala khona. Uthi kungcono yena cause like abafana ngebayidlala yenza kahle ngoba ibe lesbian. I want to go to that. Uyazi ukuthi last year we had kule season an interview where umuntu oyi-lesbian was mentioning ukuthi ubaba wakhe yena waye proud ukuthi uyi-lesbian athola ngokucwaseka kubazali. Angazi ukuthi indaba leyo nto leyo ukuthi abazali uma kuyi-lesbian kube lula especially laba abantu besilisa. Shuthi yena okay ungaqhubeka Ngoba date yena ungcono ngoba yona ngeke idlala abafana. Yeah. Ngeke athi mina ngeke ngithi mina ngizala umfana bese yena azophinda azodlala abanye abafana. Mina ngeke nginike imali yami especially ukuthi ngijinwe ngithenga i-bomb shots. Basho exact those words Njengoba ngisho kanje. yo Wathi nje mina eyami imali ngisebenza kanzima kabi ukuthi ingondla isitabane. I'm like hayi okay vele bungekho kumina angaze ngikwazi ukuphila. Yeah, I mean like it's not you've never been in my life vele. I'm 15 years old now and yeah, okay. Avele yebo khona bengikulangazelela ukuthi ngithola ubaba. Uthole yeah. Shuthi uma usikanjalo qhubeka nabo labo ehlala nabo, qhubeke nabo uphume kumina. Uphuma kumina. Yo. Yes. Okay. Lapho kwenzeka kwaku-May. Kwakuhla bo-May 10. Okay, kuhlale ungiblockile, ngamblocker kanjalo. Ungiblocker na. Uyena oqala block. Wow. Okay, ngamblocker nami angisenandaba. Yeah. Asathi ngithela i-text Facebook eyakhe futhi usangithuka usaqhubeka ngithuka yabo isitabane wenzenani lento oyenzayo. Ima-ke do you think uthi mhlambe usakuthuka okay uya-realize unawo Facebook naye? Yes. Shuthi wayehlezi kulandela on your account. Yeah, kodwa ngaze nayo. So manje wena uyaqhubeka after sekutshenile waqhubeka uposter. So yena usekuthi ayazi ngizomdisciplina la. Yeah. Okay. Wangithuka ngayifunda ngamblocker ngamshaya kanjalo. Okay, lapho ngiyomhla 10. Yeah. Kwathi zizise mhla ka-20 fika umalume wami ekhaya. Malume wakho? Yes. Umalume usayidini lama. Lama wakho, yes. Ufike naye uzongithuka ngendlela engiyona athi awubhilongi la hamba ufuna kababa wakho uhlalela nako nikini la. Do you think mhlambe mase kuthuka bayazana abantu baba wakho? No. Abazani? Yes. Okay, so nje uyakuthuka ukhulele kuyena mos? Yeah, ukuthi ngisakhula ngisamncane mebesha abadala kunami ukuthi babe ngibona nginento engiyona kodwa ngangaka. And then you became fully developed and then you yabona ukuthi no I'm like this phela ngeke ukwazi ukuthi uyifihle, right? Yes. Yeah. Angithuka umalume athamba ufuna kababa wakho wangithuka ngalendlela ukuthi wayezefuna ngisho ukubiza amaphoyisa azongikhipha ekhaya. Yena afuna ngani umuzi wakhe nahambe yakho umuzi wakho phela la ekhaya elikhulu la. Ufika ngokuzovakasha. Oh, ufika ukuzovakasha. Yes. Okay. Like wangithuka ngaleyo ndlela ngaze ngabona ukuthi okay. Ngize ngiyabatshela ukuthi if angizenzanga if ngiyakwazi ukuzenza ngangeke ngikhethe into ezokwenza ukuthi abantu bangizonde kangaka into ezongizondeza. I will hold you. Ngiyabonga kakhulu. Guys, I want to emphasize ngiqondile ukuphula ulimi. I want to emphasize on that. Futhi ngihlezi ngi-emphasize akekho umuntu ongathi mayezalwa avuke athi nje hayi ngifuna ukuthi ngibe gay mina because sidlule ebuhlungwini obuningi the amount of hate that we get. I mean uba ujabulayo ukuthi mayedlulele ehambela abezwe ngesitabane or noma athuke noma enzeni you understand asizeni ngawo endaweni elikhulele kuyona. Njengoba sengishilo ukuthi ngo-slender by nature not by disease. Yes. Bese shorty by nature futhi. Yeah. Okay, mina mawukhuluma ngo-Anathi ukuthi ngihlale kanje kunento enje phezu kwento enje yabo ngikhulele ngizalele eMayville. Mangihlala eMayville umama wangithatha wangihlalisa kababa eGreat Town emakhaya. Yes. Imake ukuthathelana into ehlala emakhaya ukuthatha ngasiphi isikhathi? Ngahamba ngina 6 years. 6 years. Yes. Okay. Into sengizwe mhlambe eminyakeni emibane edlulile isizathu wayebuka indlela engiyiyona. Oho. Lekho umzali uyayibona ingane yakhe ayizalayo ukuthi okay
there's something wrong la yabo. Okay, wangithatha ngihlalisa kababa because isendaweni esemakhaya. Yes. Mangifika kubuka baba, ngihlala nogogo ozala ubaba. Ne stepmother. Okay. When I was doing grade 3, washona ugogo. Ngisala ne stepmother. Okay. No baba ukhona. Ubaba ubehlala eThekwini. Oh, for work. Yes. Efika njalo month end. Futhi uzodlulisa inyanga ezimbili before afike. Okay. Yeah. Okay. Ngikhule mangikhula mina ngikhule ngidlala uMasigcozi mina. Yes. Nami ngidlala uMasigcozi. Ngikhula kaMasigcozi mina bengingasiya nomfana mina. Yeah, bubo usisi. Bengubumama, ngiba usisi, ngiba uaunt. Yes. And kulezi zinto zo-3 ngizofuna ukuthi ngibe nendoda la. Yebo, ozokushela. Futhi le ndoda ngizoyithola khona la kaMasigcozi. Yebo. Yeah, understand? Yes. Okay, sidlule. Nase grade 10 benidlala lokho? Besikudlala la. Abafana bebenze njani? Like mawuthi, okay, mina ngumama when zoba sasikudlala kwenzeke futhi bavume kumele yenzeke. Oh wow. Yes. Abafana kohle babafana, okay. Ngikhule siyahamba isikhathi, okay. Nje noma siya edrobheni kuyothekwa mangibona into yamantombazane ngizikhalela. Okay. Futhi nje ngigodi kulezi zinto zamantombazane ngoba even namanje mina ibhoding ngilibuza unina mina. Yeah. Angisipheka isishebo ngipheka ukhari. Yes. Mina indlela ngipheka isishebo angisipheka isishebo ngipheka ukhari. Umama wethu akazi wethu ukubalekisa la eThekwini akazi ukuthi uyofika uthole. Yes. Emakhaya into ayifika ibe inkinga ilento ukuthi khona imbuzi kumele mina ngiyolusa. Okay. You understand? Mina ngiyolusa. Kanzima ngangilusa phela ngoba yayingekho ingane kwakukhona mina kuphela. Okay. Kwakungiphoqa ukuthi okay angilusa. Kodwa nje washizitsha pheka in ngiyakwenza lento emele ngiyenze. Sihambe isikhathi senga grade 5. Ngaqaqeka kumqondo manje yahlakazeka manje. Yena labantu lokho yabo eclassini wena sitabane yabo ndlela yabo ngoba even mina desk ngihlala nentombazana edesk lahlala mina. Yonke into ngenza amantombazana ebreak ngihamba namantombazana. Abafana nje kwakuyilokho ukuthi ngizokwenza ngaleso sikhathi. Ngohlala nje nabafana ngaleso sikhathi. Hlala namantombazane esikoleni yonke into engenza namantombazane. Lento igcina ihamba isifika ku stepmother. Nalapho futhi vele i stepmother lento ngayirealize sengithe ukukhula. Kwakuyi child abuse. Sasengihlukumeza strong. Usumdala manje. But kodwa manje le ngisamncane ngangithatha ngalendlela ukuthi okay umuntu umdala uyangiqeqesha. Noma mhlawumbe akangizali. Yes. Bekuthiwa okay kule ndaba yami. Yabo nje kube mnandi yonke into iyaflowa nje ngibuye njalo ngolwesihlanu ngizoqhathwa nabafana ngoba ngesitabane ngithi mina. Yes ngizama ukukhishwa ubutabane mabesho. Kunabafana abadala primary abayimbodla abazama ukungibhulisha ngayo yonke indlela. Kunzima ukuthi ngifike ngireport lento ekade ukuthi ngizothi bengishawelana bengilwelana yabo leyo nto. Siyaqala nginika inkinga manje. Senga grade 7 manje. Kube khona nje umoya umfana yabo la mfana manje ngisamkhumbula shame nganomfazi wayemuhle ebaba baba host like peri yasenani lazo wasemakhaya ke ushaya ngomzimba yabo nje like uyalusa ngiyamagina abafana basemakhaya khuleni kwami wena yazi yabo nje kuqale ungikhonzile yabo. Okay nje bengikhonzile sekaqala ke laba abangangithandi mina khona bengiklazi namantombazane nabafana bahleze ufuna ukungidelela yabo manje naye useyabhanqeka lapha understand alone. Yabo kube kuningi gcina kuba nama fights ama-fights asesikoleni yawazi but kwakuse primary kube into esidiscipline othisha ngenduku phelele lapho. Ihambe lento igcina ifike ekhaya bangibuza ekhaya kanje ngichaza iside lami nami sengikhona iqiniso ekhaya semakhaya uthuswa ngenduku ukhuluma lonke iqiniso. Emva lokho umamncane athatha i-call ayifake kumbaba eThekwini. Ubaba bathi ngizoyi-attenda lento uma ngifika phela kwenyanga. Na impela ubaba afike angithethise abe umuntu ofuna ungishaya. Hayi mamncane umkhathi bese ngimshayile yabo sungathetha kuphela. Stepmother sasinalo uthando lo. Yes bewona uthando kodwa
webuyenze nje izinto engayiqondi kahle engayi-understand. Yeah. Unyaka usuzophela ka-grade 7 sengizoya high school. Stepmother ayikuyo ngokuthi manje sekuyazwela zonke izinto azenzayo sengiyanothisa everything ayenza. Uyakhula phela manje. Ngiyakhula manje ngiyayinothisa. Mengimele ngiyovashela uma eThekwini akafuni uyacomplaina yabo yonke leyo. Sabe uzomtshela phela uma wakhe izinto. Sengiyaqala ngiyabuka manje ukuthi ngiyafunda phela nasesikoleni i-life orientation yonke leyo yabo leyo. Sengiyabuka manje ukuthi there's something wrong la yabo. Nami sengimakukhulunywa esikoleni kukhulwa ngo-child abuse ngibuka into uyarelate lento isekhaya le. Yes. And ngisalwa nalento okuyithola kahle ngingubani yabo leyo nto. Hambe nge-high school 2018 ngiye-high school ke manje fike high school hawe ma kwangathi abafana bachithwe nge-truck itabane khona itabane lapha e-high school ngibona ngempela ukuthi okay ngibona manje ngami la uyabona manje akujwayelekile yazi ukuthi yena ey'koleni esemakhaya ufice abantu abayi-expressayo nge-sexuality yabo akujwayelekile so nami ngiyathuza nje ukuzwa lokho noma mhlawumbe ngoba isikhathi samanje i-high school ufike nini umuphi unyaka 2018 no kufanele bancane lezi ingane so mangifika sengiyakwazi ukuhlukanisa-ke manje ukuthi okay uyimina lo yabo leyo zayihlukene nje yabo kukhona aba-feminine kukhona nje yabo kuhlukene but ngiyakwazi ukuzwa ukuthi okay ngisengiqala nami le mizwa leyo ukuthi iyakhula mase ngibona omunye umuntu osilisa ngisho ukuthi kodwa nkosi yami mangidlala ibhola yabo leyo nto zathanda mangidlala ibhola ubugqoke ikhindi yabo nje leyo nto kuyashintsha once linyana day esikoleni kusuku le-movie esikoleni ngokuba nosuku sizobuka i-movie yabo kwakho 2 rand futhi kube nje nosuku le-movie esikoleni kubukwa i-movie shuthi ngiphume khona nje omunye umfana samkhumbula manje ufuna ugrade 11 ngeke ngikwazi ukumention igama manje if kwenze esakazana nami mhlawumbe usashada no akashada mhlawumbe serez yebo nje okay sihlangana etoilet yabo ngiyangena uyaphuma yabo nje ngifica nje ibhonela isicathulo ayilento abafana bamabhinqa yabo leyo nto yes yabo inomzimba uqinile ngisho ungathi siningoma ngiyambona yabo nje sexoxela yabo nje abe ngibingelela yabo hayi nami ke yabo lento isikhulile vele ngaphakathi yabo hawo umfana bese ngicelile ukuthi angilokhozi cela ngimmoncisa yabo vele nami sengiqalile ngicela umunye niqabulana that is nice I think that is nice nami cha futhi it was my first time ngimoncana nomfana la ngabona khona ukuthi okay la kuzomela ngihlale ngo-grade 8 ngabona ukuthi okay la yila ngizozinza khona-ke imizwa yami ibelonga la wait was it just this like uthi niyaqabulana kuyaphela lapho uyarealize ukuthi okay ngithandana nabafana noma ukuqabula kwenu kwalidena on to other things phela niyenza ngokufihla into yenu noma kwaqhubekeka kodwa-ke akwenzakanga into eningi but nje saqasa silokhu siqabulana yabo njalo semakhaya yabo nje indaba ayizwakalanga ngaze ingazwakalanga ayikazwizakali indaba into eyonakala khona-ke yonakala sekutheni manje njengoba ngihlala ne-stepmother ngama-holiday June mina ngahamba ngaya eThekwini kuma ngangabe ngisabuyele emakhaya ngazoqhubeka esikole umfana you lost connection with kanjalo-ke kwaphela lapho kodwa bakithi mhlawumbe kakubambo lakho loluyana cabanga mhlawumbe kakubaba wey'ngane loya. Let's speak about you. Usharishe a lot about your family and then nempilo yomgroove nani nani wena nje asikhulume ngawe and uthando. Are you in a relationship? How was your first relationship? Your first experience? Did you meet, because ushilo to be in group usuna 15 right? So niyaphuma ngamawindi nani nani. I know people of our kind ukuthi kunokwenzeka ukuthi especially ama after 9 wamitha lapha emgrooveni. So umuntu nje outside like wathi uyakuphatha. Noma phuma ngizokulandela lezo impahla leze kanjalo. How did you meet your person? Was it that instant or was it not first love but it's just like your first encounter njengaye? Okay. Kwakuyi Pride. Pride yes, 2018. 2018 yes.
ngigqokile ngimuhle ngiodile kaShane like yonke into right. Yeah. Mina ngilo muntu ke ukuthi mingiya kwizinto ezenge pride ngivele ngisabo vele ngiyabantu abakhululekile amanzi ngami noma ngingagqoka nginandapha Ngogqoke outfit yakhe njani? Ungipendele. Konke like bam shorts. Bam shorts. Yes, ngine-figure iyangivumela crop top Ungangitshela ukuthi yena umuntu wakho wamitha lapho kwi-Pride. ngambona khona oh. Wow. And into eyangithusa kakhulu ngambona umuntu engalindele umuntu engambona kwi-Pride umuntu wangasekhaya umfana owaziwe endaweni yonke ukuthi umfana straight nje unoma wengane yakhe ngimbone ke kwi-Pride ngisathi ufunani la hayibo athi hayibo ngithi ngizo-expressa nje ngibona izinto engayijwayele ngibona ukuthi kukanjani. Okay, just to experience nani. Yeah. Okay, afika umfana hlalo nje kube mnandi acela ukungijoyina etafuleni ngilo. Yeah. Sahlala ngathi okay ngokula bese sirequesta sobuyele emumva ndawonye. Okay, kushaye kuzibe la iPod vele la kuvalwa ekuseni nje uyazi nje muye la awubu. Okay, kodukwe endleleni hayibo angeke ngikutense kwenzalani kodwa ngavuka endlini yakhe. Yo. Wena ngizo10 Wavuka endlini yakhe. ngavuka endlini yakhe. Okunye nokunye kwayilidela on. Angeke ngikutshene nokwenzalani kodwa mina engikwazi ukuthi akangibambanga ngenkani ngavuka endlini yakhe. Mawuvuka kwenzakalani ekseni? Hayibo like sayibukana kuqala awkward nje. Ayi bese wayichaza usahle lo muntu kanje ukuthi uyasaba abazali bakhe usaba nje nabantu endaweni. Manje nizwenze njani uzophuma kanjani? Hayibo. Okay. Siwenzalo like okay. Ngikwazi ugcine nginyobile ngiphuma. Nyonyoba uphuma. Lokho nivalele endlini yakhe. Yes. Awuspende isithombe nivalele endlini nifike nivele nisuke ekseni la. Nahamba la khona eintatha right? Nafike nalala, well nenza naphaphama ngayikhathini. Ngabo 4. Naphaphama ngabo 4 ntambama. Yes. Oh okay, wawazi ukuhamba sekumnyama. Yes. Ngahamba okay, khambeni kwami phela sikushubile sekuya efonini nje. Sekuyajola? Yes, sekuyajolwa nje. Akekho angengiqamba manga akekho wathi komunye ngiyakuthanda wara kwavele nje kwami into esisha la kwaqhutsheka nje kwajola. Okay, inkinga ibalana ke. Mfana ngimvakashele yisonto Sunday for Lovers. Okay, ngihambe athi soqase wosinyama. Imanga nyosi inyama use comfortable nawe manje. Yeah, kodwa akekho umuntu owazi usafihlini. Wazi ukuthi nabangani abantu bazi babangani ngimzamela intombi abantu mebe. Oh, phela ke yabo nje leyo. Guys, yabo nje leyo majita senijampile lapha. Yabo nje leyo ukuthi yena ngizamela intombi. Mina ngokwami ngicela ukusora ukuqina. Yabo ngokwami mina umuntu mayithena ngizamela intombi. Suke efuna wena direct. Yeah, qhubeka. Okay ke abantu nje wathi umuntu like mina ngasekhaya tshela mina yonke azi ukuthi nje ngumuntu ophasa intombi right ngoba nginabangani abamantombazana ama right. Yeah, vele kuyasiza Clark. Moyistaba ngabe nomngane omubi. Sisi. Yeah. Okay, sihambe naye ke sewosinyama buye nje kahle kwakusibuya ngo6 sendlini yakhe umfana sendlini yakhe kwenza konke okwenzeka engeke ngisakusho nje kwenzeka sisaphakathi nakho kuvele ubaba wakho nomkhubo kuvela avula isiqaphe endlini Angikhile ngani? Vele sidakele asandaba ngene bakwakhe mengena like wonke umuntu siyabukana ke manje Yo wavela wavula isicapha naye wami wabuka wavala waphuma ekuhambeni kwakhe sithi hayi phelile ke phela asekho akabuya nganemvubu wabe nani naqhubeka akabuya nganemvubu wabe nani nani ubaba one shy akasibhaqanga kanje manje phela sigubile awe ma imvimbo ngabe nadonsa kuseduze sisaqoka awuphuma kwami nje ubaleka waledina nengane yakhe emva kwaphela relationship yenu emva lokho akekho wakhuluma somunye valo kwavele kwazitshana nje kwatholakala ubaba kayidumisanga indaba for sure ihlazo icabangela ingane yakhe ukuthi ayibongeke nkosi yami because ubaba wakhe manje umfundisi yo ayikho vele ingane zabe ifundisi ngoba nami khona sengamluma ngiyazala so emva lokho ke sekuba amatohwana ke esabi lama amatoho ubamba ngapha nangapha kuyaphileka enye into futhi engijwayele ukuyisho ke kuno in afternoon la ngasekhaya emini
banabangani bakhe bayathanda ukuthi abo bebona ugay bazokuhleka bememeze besho konke nomsangana abawuthanda ukusho kanti uzothi one day angibone siyaphuza ngendaba ngasekhaya angibize sikhulume ke yakazi utshwala yasazi nawo siyashelela okay ngithole emva lokho ngakusasa kuseni ngamhlalisa phansi siyaxoxa ngamtshela ngathi yabona ke lento yenzayo ke uyayigcina yabo ngoba usunami kanje uzoyigcina ngike ngizwe mina ukuthi ugxeka umuntu ogay or something ngizoku-expose ngamanye usabangani bakho bebegxeka uma uyivikela kancane ngakhuluma uthuli yo let's oh my gosh guys what an amazing story ngicela ukuthi ngize ngayo you moved to Durban you didn't go back what happened here because I mean mina nginabangani ababehlala eMayville and Mayville is very busy and it's very gay exposed right so you got here suhlana netaba even zako Chesterville Lamonti you're becoming friends can you tell me about that the whole change where were you guys ngibuyele ke ngiyohlala eMayville manje ngidile nalesimo se-child abuse engiphuma kusona qede ngaso ke manje ngibuyele ngitholela isikole ngizizama isikole eMayville ngingasitholi okay ngihlale seyivule izikole ama-channel ajona seyivule ama-holiday ngithatha uma angisa eStenga kabhuti wami omdala okay then makwenzeka lapho ngisithola isikhala ngifunda phakathi nonyaka yes phakathi nonyaka yes ngiseStenga lapho grade 8 eklasini ethi nje vele ngizohlaliswa nomfana ngesikhoda simaka donkelana hayi ngihlaliswa nomfana nje ngisamele manje lapha esikoleni bese bekujwayele ngale yes ngale ukuthi kanjani la uyafika uyayikhombisa ukuthi okay yabo ngaqala nje ngathula ngangayikho sekumele manje ngibe excuse me yayibona ngimind ngaso zonke indlela manje iwalk sithi sengijwayele sengihamba kanjani yabo shy break angazi umuntu la okay bangibiza mfethu way love mfethu bo bayi-introduce like ngizonigila hey anazana nawe ukhulume nabo manje qala ethi hayi lokhu ngizenza umuntu othulayo lokhu laba lodwa ilanga bokajwayele nentombazane ngajwayelana naye hayi ngichaze mina kanje yabo ngikhulumela ethi ungabi nankinga ukuhlanganisa nomunye ufunda ugrade 9 yabo yebo sikhupha ama-stepisi esikoleni ngakude upstairs yabo sikhupha ama-stepisi afika angise kuloyo amchazele yonakala lapho ke futhi angeke ngisho ukuthi yonakala ngoba yena wazi ukuthi abantu bengibona ukuthi okay sekhona umuntu kanje hayi yabo ugcina sengijwayele esikoleni nawe ugcina nje yabo sekuyileyo nto ke like ubhuti wami yena washeshe wangibona ke wangi-understanda nonkosikazi wakhe i-issue kuyo yonke leyo nto ngiphila abantu bangaphandle bangi-understanda nobhuti wami ngihlala understand uma eThekwini akayi-understand akazi kwenza akazi ukuthi njengomfana oh my god phela uhlalanga naye yes angisakho ukuthi uma angikaze ngihlale naye hambe ngibe nenkinga zokugula nani yabo alright ashona ubhuti shona ubhuti wami may so rest in peace usande ngathi ube umuntu right Nkosi yami meshona ubhuti ngisala nonkosikazi wakhe nezingane ushona ufunda grade bang ushona manje ngifuna grade 12 okay yeah ashona ubhuti ngiqeda isikole manje ngiqeda isikole ngiyahamba manje ngiya eThekwini ke manje umana ke manje uma uzobona intombi phela ufuna umetric futhi sefuna nabafana ngiyaqhamuka nje ngiqale ngizama ugqokeni iqala ngafike ngigqoke ibhluwe neskipa yabo nje okungakhombisi ngingayibona nasekhanda ngangigundele ifade yabo yonke leyo nto emva lokho hayi kanti kunomngane wami ozoba ibirthday yakhe ngifika nje khona abavele ngangibazi baseMayville esizozwana nabo kube ibirthday yakhe okay yes okay yabo sivele sizwane isicefa yabo sefika nasekhaya uma seqala ngibuza ukuthi zithini ngawa lokho ulivashela umuntu kanje yabo ngithi hayi ungikhonzile nani yabo leyo nto ngithi hayi angibacwasa abantu abakanje ngisazama ukuyikhava kanti sohamba kuseke ibirthday yalo mngane nami yimlo shayishiya
engathi ufisho ogwilizayo sis. Yebo ntombazane. Shaya i-makeup engasukumi phansi. Yebo. Gqoke nje kahle. Ubona le ntombi manje isabusuku lapho siyalungisa ngithi sokuthe into zami phuma ekhanqosi komfana. Sifika kamngani nami ngashintshi. Siyahamba siyaphi? Siye point at the best. Yes, at the best. Yabona ngiyatshela nje. Yeah. Hawu sis, amuhle. Kanti endleleni sosalisa requestini ngibone nje umunye mama ojwayele noma. Ngingayinayo futhi ayibethi ayikhuleka yena umuntu othanda ukukhuluma phezulu. Mina abantu basemevila ngibazi bonke yabo bengikhalisa ayikhuleka yona leyo nto yabo. Yeah. Fefeta best ila ngathola igama yakho lethi small dangerous dinosaur yabo. Isilanga ngathola khona lelo gama. Ngobani ke? Ngithola kanjani? Ngobani? Okay, sengichaze kafishane yabo. Yeah. Shothi kwakunogayi wayehleli etafuleni yabo. Emuhle la sibaningi samagay khona namantombazana yabo. Sonke siyamfuna like guys like okay. Look guys, siyamfuna bo mina ngiyadansa sis. Angidlali. Ngizwile la by the way guys ngoba sila ePOD apparently noma uthusana sebenza la? No. Oh wena yeah besebenza lana gijimisa ipole so these poles are la ePOD uyawazi. Yeah. Yes. So lo guy simfuna nje sonke ngithi sume mina ngidanse ke nje ngiqopha umlando. Sume ngidanse ngisengisola bafika qala kanjani but sacela nje ungishayise happy nje ngizodonsa 2 yabo ethi ayihlala khulile ukuphuzayo anivesiphuza into yodwa ethatha lapho yabo hawu nguSlender by nature ka usabe sixoxa into ezwakalayo nobhuti wabe sengicela eminyanga usakhuluma vele uhlala khona lapha eSouth Beach wow lwasisi hour ngabuye hayi futhi akusona ngithi quick le akusona ngithi quick nje le ngabuye ngathi mase sengibuya ngizobona futhi hayi cha shame umncane kodwa ingozi kanti ngaleso sikhathi vekudumele into lengane edinosaur yabo it's like katha you are the small dangerous dinosaur ne yabo abangani bami sebengibiza kanjalo okay shout out to dinosaur sebengibiza kanjalo okay Kepe ukuthi sibuyele ekhaya manje sekuseni ngibuyele ekhaya umama phela umngani mina ngikhohle ukuthi okay ngifake inkophe ngikhaphile phathele ibhabhalazi ngidle kamngani nami ngishintshe ngibuyisele ishort yami neskipa zami yabo nje ngiloyo ngafika endlini ngavula okay uma vela vula isicapha sindlini ekhaya uphuma apha ekseni ngawona ngokuthi nje ngithi nhla uleke umzala yini lesebusweni vele nje ngiyithi kanje ngicabanga ukuthi inkophe zibhlungu kanjani vele ngivula isicapha ngingena endlini abesishayisa ungitshelile ubani othe ukubone wena kanje ufike la ezobusuku athi wena ukubone kanje ethi mina ayikho leyo nto uyangisukela mina ayangithethise yabo emva lokho hamba insuku hlangana nomfana Facebook uhlala khona la maybe kodwa hlangana kwenye yama app yabona yona mabenye ama-app wona by the way guys ama gay athize there's Grindr which is dangerous and now dangerous khona abantu asebabulawa benziwani because of that which one now there's Grindr we've all been with dark room good Grindr yes hlangana ku Grindr nomfana and mahlangana ku Grindr understand ukuthi yayithi 300 and bani meters just lo muntu around uthusa yes guys have thusa that mama uthi on grind uthi ayibo ngala ngabe ukhona nje ayibo understand that siqala manje ayibo yeah ngibe nje ngibe ulo sisi nje hayi ngifuna ukuze ngimbone yes gcina hlangana nomfana hayi kanti umfana osanda kufika labo okay yes okay sihlangane ngakho kube siyajola impela nomfana masijola nomfana bese ngithi hayi yabo ngeke ngize ngikwazi njalo ngiyokuvakashela njalo ekhaya kune ngasekho kunezinto eqashisayo outside building yes ethi ngifunela into eqashisayo ngifunela ngasekhaya hayi bosisi ufuna ukuthi njalo mawuthi nje ukhayela bese uthi nje sisi khona kanje ngahamba umfana wazohlala la segcekeni hayi sathandana nomfana angithengele ifoni nje sahip yabo sihip because then engenandaba nokuthi ubani uthini engenandaba hey way out of closets okay engenankinga okay yonakalaphi into yonakala ekutheni uGuy mina nomngani nami naye noGuy data naye so ama data nalo mfana umngani nami so nabantu egcine seba abangani yabo yes
umfana eze bethatha ikhalami ngani beze la i-POD emva kwalokho kwasetshenziswa ikhadi lami ngani indlela abafana abamanipulator khona yabona into ethi mfana ngiyayihlonipha kuze kube namhlanje njengamanje athi usho utheni baba matoho wenza ini what is it umuntu mangasethene no ngimthandile lo muntu i-character yakhe what are you busy with what do you do kwamanje kulonyaka nje bengisahleli phansi ngiyade ngingachaza sike sakhuluma ngisho ukuthi okay ngiyadansa yonke le nto ukuthi ngisahlupha iphone kwamanje yes kodwa kwamanje ngisahleli next year ngiya elangeni college ngiyofundela ukupheka kodwa ngifuna ukwenza ibusiness lami le-catering ngibe ngenze content ngala eceleni ya kodwa nje kwamanje ngisasekhaya nje. That's nice. And then with you, can you tell me about your spirituality? Because you only before going to kids, and also find out kanjani ngayo nanokuthi yini busy ngayo manje yini enyo yenza. Do you remember I told you before ukuthi ngeke ngaba singahlishwa ukugula so ngahlushwa yizo lezi zinto zabantu abadala esikoleni ngiyaquleka like kakuba sekuseni ngiyafika mhlawumbe ngifike eclassini vele ngilale mhlawumbe uzongena uthi uzothisha ngena nje ibe nalento yokuzela ngiyilalele bese ngaphaphama asekho-thisha mhlawumbe sengena omunye kuyacisha into ade ibhalwa ngiyaphinda futhi ngiyayilalela ngibe nanandaba bo makunomsindo ubhuti wami wayesukumela wazama ungisiza khuluma noma ifone emchazela ukuthi okay ingane inenkinga kanje kanje bazama ungisiza ukuthi ngilungise leyo nto abantu abadala yes so fisho uhambo lami naye kaze laba mnandi so yini oyenzayo njengamanje okay njengamanje ngo-MC ngiyabo MC ngiyabhukha ngiyaphinda futhi ngibe ne-tech ngenza inzipho yes nje yona into engiyenzayo but I'm interested kwinto ene-spotlight entertainment yokujabulisa abantu because ngumuntu obubbly yes yeah so nje okay mase kuthiwa nje ubuka leya camera le ne yes ubuka leya camera le awuvule nje njengomsakazi athi kuthiwa ufuna i-spotlight spotlight avalelisa kubabukeli bethu okay hey babukele emakhaya silapha kwi-Black Life TV njoba kuyishow ebizwa ngokuthi Ubulili Bami lapho umuntu nomuntu esuka esichazela khona ngokukhula kwakhe noma ngabe imuva lakhe indlela umphakathi akhule nawo umphathe kanjani i-environment akhule kuyona imphathe kanjani so sesixoxile nabantu abaningi basixoxela indlela abakhule ngayo so besingathanda ukuthi uphinde ukwazi ukubona more of our stories please subscribe follow and share to your friend more friend of your friend you know so sibonga kakhulu sithanda sami ukuba nawe cela utshela ababukele emakhaya ukuthi masifuna ukukulandela kwawena kulezi zinto ozenzayo you're saying also a dancer so sikuthola lapha enkundleni zokuxhumana thina ke okwamanje isatholakala Facebook Sineliso Shaka Instagram Sineliso Shaka okwamanje kuyinkinga zefoni uTikTok ngapho awukaze ube nawe all ngeke ngaba nawo umdala okay bawubhena I don't know why yo ayishaya awuthikho hlokusho ama social media handles zakho okay lapha ku Facebook mawufika nje ku Facebook kuno search button ufike ubhale uthi Dinosaur anathi sibe uzobe usubona mina bese uya lapha ku TikTok ufike uthi Dinosaur bese uthi Slender bese uthi space uthi nature bese uya ku IG futhi ungisize my love uhambe lapha kulokhozana ku IG ufike uthi Dinosaur Slender bese uthi by uthi space uthi nature ila uzongithola khona akusangana ke la guys it was such an amazing opportunity and experience actually hearing easy story ezimnandi kangaka also very traumatizing but also I'm very much sure ukuthi abantu ababukayo bazofunda oluthize yabo nje mina into engiyitholile from
big brother. Unfortunately he had to pass away ngoba ngiyabona ukuthi kusumele indaba yakhe abantu abadala futhi yena wagcina kakusekuqala futhi endabeni yakho ngabona nanokuthi there was someone that you liked so much, first love, first kiss. Unfortunately he had to move back ngalana ushiye ngalena mhlawumbe mayebona nje cela ukuthi kumthini washila ama details akhe. And with yourself, it's very much familiar ukuthi abazali bangathi especially laba besilisa bangayithandi ingane zabo. I hope wakho la buka khona uyayisola, of which I know ukuthi kuzohamba kuhambe akudinge as much as you gay. Angazi noma ingane yokuqala yini wena? No, Wena wena abantu kukhona nabo abanye abafana lesbian. So yeah, it's very tricky ukuthi indaba ezokwazi uku-accept lesbian when I was accept. Well guys, lapha emakhaya, don't forget to like, subscribe and also comment usazise ukuthi wena yini oyifuna. I'm sending social media platforms. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili wezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy. Black Life TV.